Wamngena wambona efika umngani wangena. Enyonyoba futhi. Yebo. Wanyonyoba ngoba ngangingacelanga kuwena ukuthi azolala. Engangisaba ukucela kuwena. Ma. Yini ungasaba ukucela umngane wakho ukuthi ma kuze umngane namhlanje uzolala le ekhaya? Ngoba uyazi ngihlezi ngimletha manje kuzoba ngathi sekuyinto ehlezi yenzeka leyo ukuthi alale. Ulalaphi umngane wakho? Ulala embhedeni noba uthi noma ulala phasi? Ngeke ngilalise phela phansi. Nilala embhedeni nobabili. Ehhe. Kunormal nje ukulala. Ngiyabuza mina, ngifuna impendulo Hayi, phela. bafo. Wena nobhuti wakho uma ungalala embhedeni owodwa. Mina nobhuti, wena kuyena ubhuti wakho lona. Yubhebhenene lentshebe nje, angazi lisuke lizokwenzani mase liyaphuma liyanyonyoba Hayi bafo, ekuseni. uyangidelela yena. Lutho, ngifuna ukuthola impe. Uyabo uma uconsent lana mfethu. Umngane wakho mina, yezwa baba. Mina mfethu nami angisiyena umngane, ngifuna ukusiza uma athole Awukhulume impendulo. iqiniso ngoba ilona engilifunayo namhlanje iqiniso. Ilona iqiniso nje. Hey ngiyasho wena, nje hey mina. wena, hey Ma, wena. ngicela wehlise umoya. Hey wena, sikhulume hey la. wena. Mama, Hlisa umoya eh, ma, sikhulume. Ufuna ngikhulume into ofuna ukuyizwa wena. Eh, eh, Ngikhuluma le uma mikhuba le ufuna ukuthola esegcwele iqiniso ilokishi. khona azokhululeka ukuthi wena uyiliphi wena. Okay, uyanqena ukukhuluma noma khuluma nami-ke Hayi, men. baba, Eh, eh, hayi, eh, eh, baba, hayi, hlala baba, phasi mfethu, baba, hlala ngeke. phasi. Yini manje? Congeke, baba, congeke. Hlala phasi mfethu, asikhulume man to man. Hayi, baba. Sengize ngakubamba isandla, iyakubamba naleya ndoda angani? Hayi baba, susa isandla sakho kumina, susa kumina. Ngikhuluma nami. Ubona ngikondlile wena. Mama, Ma, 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 mama, ma. ngitshela iqiniso nje mama, umngani wami nje lo. Ngondla into engayazi. Ukuthi awukwazi uyibona intombi. Ngakhulisa yami, akusho inyanga eziwu-9, ngikhulisa umhlolo. Uyinto inhloboni wena. Ukuthi awukwazi uyibona intombi yami, akusho ukuthi anginayo nami. Iphi intombi Ikhona. yakho? Ikhona. Iphi Iphi? yakabani? Iphi? Ikhona. Uyifonele ma, fonela-ke Ngifone manje. phambi kwawo wonke umuntu. Ingengelezi. Khona angithi unentombi wena. Ngikhiphe information yakho. Ingengelezi. Ah. Ingengelezi intombi yakho. Uyangidelela usho nje. Ngiyakudelela mina. Uyangiphoqa mama, uyangiphoqa. Mfethu, sifuna ukukhuluma nawe kahle lana mfethu. Yazi mfethu abantu bakhona abantu abagay mewukuthi wena ugay, bayaphila and ba-acceptiwe emphakathini. Ufihlelani wena? Ngomthola umakoti la mina. Uzomthola. Engengelezi.